Ngithanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke funa indaba ke isematheni, indaba ke nje etrendayo. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ke mbukele ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleke indaba ke ethinta idrama entsha ezodlala ke lapha kuMzansi Magic, ezongenela kumkhokha, ezoreplace kumkhokha, ezodlala ke lapha ngo8:30. Ngikhulume kakhulu ke mbukeli ukuthi ke umkhokha uyaphela, awubuyi ke for isizini entsha, uzogcina kona ku season 2 bazogoqa. And ke nawo kuMzansi Magic wayiconfirma ke le ndaba, baze baveza ukuthi ke uzophela ngazo ke lapha i28 February. So lana ke mbukeli baveza ukuthi ke kune drama entsha ezoreplace ke lapha umkhokha, ezoqala ngazo ke lapha i3 zika March. Igama ke lale drama iThonga. Idrama iThonga imayelana ke namawele, kukhona ke iwele lilodwa elikhohlakele, kukhona ke futhi iwele lilodwa elingakhohlakele, uBanele noSanele. Kuzoba ke nezinkinga emndenini, kuzoba ke nokuxabana nokungazwani nokubetrayana. Idrama ke le yenzelwe lapha kwaZulu Natal and production company yayo iCheta Pictures. And ke lapha abalingisi, umlingisi ke ozobeka edlala amawele uyena kuBhonko Khoza, oke wadlala ke lapha ku The Wife na ku Red Ink lapha ku Showmax. Ngiyathemba ukuthi ke ababukeli bayamazi ke uBhonko Khoza. Base kuthi kabanye kabalingisi, kukhona yena ke lapha uAyanda Borotho odlala lapha kuSibongile and Dlamini odlala ke indawo kaPhetheni, naye kuzobe khona ke kuyona ke le drama entsha iThonga. Omunye kumlingisi uNelisiwe Sibiya uke wadlala ke lapha kumkhokha, mase kuba nguye ke lapha uNoluthando Ngema. Bakhona ke abanye kabalingisi abakuloka iThonga okwamanje ke basaveze laba abahamba phambili. Zinjalo ke mbukeli ke indaba ke lezi esematheni ukuthi ke umkhokha uyaphela ke ngazo lapha i28 February and ke uzoreplacewa yilo ke iThonga. Izoqala ngazo ke lapha i3 March kuyobe ke kumsombuluko. Ungakhomenta ke nje mbukeli ungitshela ukuthi ke unocabangani, ngabe ke liyathembisa na lona ke iThonga. I-trailer kwamanje bingakaphumi, ngiyobuya ke mayisiphumile ngizoku-update. Yizo ke lezi ade ngikuphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.